uTimothewu wokuqala isahluko sesine soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha umoya usho okucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni, ngokuzenzisa kwabaqamba amanga, abashiswe uphawu kunembeza wabo. Banqabela ukuganana bethi akuzilwe ukudla akudalayo uNkulunkulu ukuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo nabalaziyo iqiniso, ngokuba konke okudalwe nguNkulunkulu kuhle, akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga, ngokuba kungcweliswa ngezwi likaNkulunkulu nomkhuleko. Nxa ubeka lezo zinto kubazalwane, uyakuba yisikhonzi esihle sikaKristu Jesu, wondliwa ngamazwi okukholwa nesifundiso esihle osilandeleyo. Kepha wale izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi, kepha zijwayeze ekumesabeni uNkulunkulu, ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. Kunesithembiso salokho kuphila nalokho okuzayo. Likholekile lelizwi, lifanele impela ukwamukelwa, ngokuba sikhandlekela lokho, siyashisekeka ngokuba sithembele kuNkulunkulu ophilayo, ongumsindisi wabantu bonke, ikakhulu wabakholwayo. Woyala ngalezo zinto ufundise ngazo. Makungabikho muntu odelela ubusha bakho, kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi, nangenkambo, nangothando, nangokukholwa, nangokuhlanzeka. Nakekela ukufunda nokuyala nokufundisa ngize ngifike. Ungasidebeseli isiphiwo esikuwe, owasiphiwa ngezwi lokuprofetha nangokubekwa izandla ngamalunga. Nakekela lezo zinto ume kuzo, ukuze ukuqhubeka kwakho kuqhame kubo bonke. Ziqaphele wena kanye nesifundiso ume kulezo zinto, ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. uTimothewu wokuqala isahluko sesihlanu soqala ukufunda evesini lokuqala. Ungayikhaci indoda endala, kodwa yiyale njengoyihlo, namadoda amasha njengabafowenu, abesifazane abadala njengawonyoko, nabesifazane abasha njengawodadewenu, ngenhlanzeko epheleleyo. Yazisa abafelokazi abangabafelokazi boqobo. Kepha uma umfelokazi enabatwana noma enabazukulwane, labo-ke mabafunde kuqala ukuhlonipha indlu yakwabo, babuyisele okufanele kubazali babo, ngokuba kuyabongeka lokho phambi kwaNkulunkulu. Lowo ongumfelokazi ngoqobo oseleyedwa uthembele kuNkulunkulu, uhlala ekunxuseni nasekukhulekeni ubusuku nemini. Kepha lowo ozinikela ekutamaseni ufile esekhona. Yala ngalezo zinto ukuze bangabi nokusoleka. Kepha-ke uma umuntu engabondli abakubo, kakhulu abakwakhe, ukulahlile ukukholwa, mubi kunongakholwayo. Makangafakwa esibalweni umfelokazi uma engaphansi kweminyaka engamashumi 60, owabe ngumfelokazi wendoda yinye, ebongwa ngemisebenzi emihle, uma ondlile abantwana, uma engenisile izihambi, uma egezile izinyawo zabangcwele, uma esizile abahluphekayo, uma ekhuthalele umsebenzi wonke omuhle. Kepha abafelokazi abasha ubenqabe, ngokuba uma sebetamasile bedela uKristu, bafuna ukugana, banokulahlwa ngokuba bachithile ukukholwa kwabo kokuqala.
futhi-ke bafunda nokuvilapha, bezula izindlu ngezindlu, bengavilaphi kuphela, kepha behleba, bezigaxa kokungekwabo, bekhuluma okungafanele. Ngakho-ke ngithanda ukuba abafelokazi abasha bagane, bazale abantwana, baphathe indlu yabo, bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. Ngokuba nakalokhu abanye sebechezukele kuSathane. Uma owesifazane okholwayo enabafelokazi, makabasize, ibandla lingasindwa, ukuze lisize abafelokazi boqobo, amalunga aphathe kahle akuthiwa afanele ukutuswa ngokuphindiweyo, ikakhulu lawo akhuthalela izwi lokufundisa, ngokuba umbhalo uthi, ungayifaki isimfonyo inkabi ebhulayo, futhi isisebenzi siyifanele inkokhelo yaso. Icala eliqondene nelunga ungalemukeli kungekho ofakazi ababili noma abathathu, abonayo ubasole phambi kwabo bonke, ukuze nabanye besabe. Ngiyaqinisa phambi kwaNkulunkulu noKristu Jesu nezingelosi ezikhethiweyo ukuba ulonde lezo zinto ngokungazinqumeli, ungenzi lutho ngokukhetha, ungasheshi ubeke izandla noma kubani, futhi ungahlanganyeli izono zabanye, uzigcine ubemhlophe, ungabe usaphuza amanzi odwa, kepha phuza iwayini elingcosana ngenxa yesisu sakho nobuthakathaka bakho obuvamileyo. Izono zabanye abantu zisobala, zibandulela ekwahlulelweni, kepha abanye ziyabalandela. Ngokunjalo nemisebenzi emihle isobala, naleyo engenjalo ingesitheke. uTimothewu wokuqala isahluko sesithupha soqala ukufunda evesini lokuqala. Bonke abayizigqila phansi kwejoka mabathi abanumzane babo bafanele ukutuswa impela, ukuze igama likaNkulunkulu nesifundiso kungahlanjalazwa. Abanabanumzane abakholwayo bangabadeleli ngokuba bangabazalwane, kodwa kube yikhona bebakhonza kakhulu, ngokuba bengabakholwayo nabathandekayo, labo abasizakala ngomsebenzi wabo. Wofundisa lezo zinto uyale ngazo. Uma kukhona umuntu ofundisa okwahlukileyo engawalandeli amazwi aphilileyo eNkosini yethu uJesu Kristu nesifundiso esiya ngokumesaba uNkulunkulu, ukhukhumele lowo engaqondi lutho, umphethe ukubuzana ngokuphikisana ngamazwi okuvela kukho umhawu nombango nokuhlambalaza nokuzindla okubi, nokuxabana kwabantu abangqondo yabo yonakele, abamukwe iqiniso, bethi ukumesaba uNkulunkulu kuyindlela yenzuzo. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu, ngokuba asilethanga lutho ezweni, kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Kepha uma sinokudla nezambatho asaneliswe yikho, kepha abafuna ukuceba bayala ekulingweni nasezihibeni, nasezinkanukweni eziningi zobuwula ezilimazayo, ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni, ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokufisa badukelwa ukukholwa, bazigwaza ngeminjunju eminingi. Kepha wena muntu kaNkulunkulu, balekela lezo zinto, jonga uNkulunkulu, nokumesaba uNkulunkulu, nokukholwa, nothando, nokubekezela, nobumnene. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa, ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Ngiyakuyala phambi kwaNkulunkulu ophilisa konke,
naphambi kukaKristu Jesu owavuma ukuvuma okuhle phambi kukaPontiyu Pilato ukuba ugcine umyalo ungenabala ungenakusoleka kuze kube sekubonakaleni kweNkosi yethu Jesu Kristu ayakubonakalisa ngezikhathi zakhe uSomandla obongekayo oyedwa iNkosi yamakhosi umbusi wababusi yena yedwa onokungafi ehlala ekukhanyeni okungenakusondelwa kukho ongazange abonwe muntu nongebonwe makube kuye udumo namandla aphakade amen yala abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuthi bangakhukhumali bengathembeli engcebeni engemiyo kepha mabathembele kuNkulunkulu osecebisa ngakho konke sithokoze ngakho benze okuhle bacebe ngemisebenzi emihle baphane babelane bezibekelela isisekelo esihle sesikhathi esizayo ukuze babambe ukuphila okuyikho Timothewu londa kahle okubekiwe kuwe ugweme ukukhuluma okuyize nokuphikisana kwalokho okuthiwa ukwazi kungesikho okuthi abanye bevuma baduka ekukholweni umusa mawube nani